Asibele sombole kwi-channel kami uPastor Nicky i-channel nofika isicelo sokubalekile isicelo sokufanele ngabe ukulike nokusubscribe kakhulu siyacela ukuthi ube umuntu onikelayo kwi-channel uma ukuthola nje kuhle lokho emehlweni akho unganikela ukuthi ubhekele ama video kusuke eqala siphele i-video ama-ads la ungawaskiphi lokho kusunikelile i-direct ofuna ukunikela direct you can also be a member i-membership kuyiqala ku-10 noma ku-9 something kuya ku-30 kuya ku-90 yabo so you can choose. Number 3 kuna account number khona ungaphinde uyithathe uyisebenzise leyo account number ungayisebenzisa ukunikela ngaloko office ukunikela ngako kuvela uthandweni uNkulunkulu akakulonto sezele zonhlelo zokuthi unikele kwi-channel qinisekisa ukuthi utshela nabanye abantu nge-channel sicela nisilandeleke lapha ku-Instagram sikhona uxolani_Enoch nikwazi ukuthi sikhule nathi lapha lesikhule on Instagram. You can also follow us on ETV every Monday so sikhona vele lapho sibheka udaba lamaphupho recently sesaba khona lapha kodedithela besibheka ezinye zezindaba futhi ethinta ngesini khona sibhekela user kushiyana gama khona la ku YouTube ukuthi ke akemukelele pastor kuchaza ukuba la wakha indlu eUrondo uphaphama engakapheli naku singakusho indlu eUrondo iyindlu emelele indlu yotshani so ngeze yakho ngamathayela ngeze yakho ngama-tiles kodwa yona isuke imelele indlu yotshani eUrondo noma indlu yotshani. Number 1 mangeze kuphuphela indlu yotshani uphawu esithanda ngoluhluma uyakha olusho ukuthi ke iyadingeka futhi mhlawumbe kumele uzame ukuyakha maduze. Number 2 kuyenzeka futhi uma ububa la indlu yotshani kube uphawu oluhluma uyakha olusho isinyathelo sakwakha umsamo wakho uma kungukuthi useyinhlelo zokulungisa umsamo njengamanje yabona. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha indlu yotshani kube uphawu esithanda ngoluhluma uyakha olungasho ukwakha ukukhulisa nokwandisa umndeni wakho noma ukuqinisekisa ukuphepha kwawo yabo. Number 4 kuyenzeka futhi ukuphendula la yotshani kube uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uyakha ize iphele lokho kusho ukuthi ungalindela isifo kwabanye kusho ukuthi kwabanye uma phupha indlu ayakho iziphele uyena kuye kusho isifo. Number 5 kuyenzeka futhi uma uphupha la indlu yotshani kube uphawu olubi Number 5 uma uphupha indlu yotshani empeleni kuphawu luhluma uyibona lusho ukuthi kumele usukume mhlawumbe uyakhele idalo zakho iyadingeka. Number 6 kuyenzeka futhi uma uphupha la indlu yotshani kube uphawu olubi uma iwedle lusho ukuthi idalo zakho azisekho kulowo muzi noma ke sezikuflathela. Number 7 futhi uma uphupha indlu yotshani kube uphawu olubi uma iwedle lusho ukuthi umsamo wakho ufile noma ngeze umsamo wakho usufile. Number 8 ayithi uma uphupha futhi indlu yotshani kupha olubi uma iwile indlu yotshani lusho ukuthi kungenzeka kunomuntu ozondlula ke emhlabeni ngoba ukwakwenndlu sengisingi uma iwile kuyenzeka kube ukuthi khona umuntu ozondlula. Number 9 yenza futhi uma uphupha indlu yotshani uma kuba uphawu olubi uma iwile longasho ukuthi ubhidle komndeni wakho kwesinye isikhathi. Number 9 kuyenzeka futhi uma uphupha la indlu yotshani kuba uphawu olubi uma iwile lusho ubhidle komndeni wakho empeleni. Number 10 uma uphupha futhi indlu yotshani kuphawu oluhle uma uyilungisa lusho imizamo yakho yokulungisa umsamo wakho noma ukulungisa isimo somndeni wakho nokusenza sibe ngcono. Number 11 yenza futhi uma uphupha indlu yotshani kube uphawu olubi uma isha ngoba lokho kusho ulaka le idalo nokuthi ke idalo asiyamukeli leya indlu uma ukuthi uqeda ukuyakha njengamanje yabona. Number 12 futhi yenza uma uphupha indlu yotshani kube uphawu olubi uma iphephuka lusho ukuthi umsamo wakho usumoshakele noma uzomosheka ngenxa yolaka ledalo zakho. Number 13 futhi uma uphupha indlu la yotshani kuphawu olubi uma iphephuka lusho ukuthi umndeni wakho ungase ubhidlike ngenxa yeyinkinga noma kuyolaka lweyidalo. Azala ukuthi number 14 uma uphupha indlu yotshani kuphawu olubi uma igugile lusho ukuthi idalo azisekho noma ke kudinga njengomndeni wakho noma kilungu lomndeni lingase libanjwe ukugula kakhulu lingahle libangwe nezibi. Siyabonga kakhulu besibhekela indlu yotshani. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akakulonde kubusise usubscribe ulike inamba yami senze open phone ngamaWhatsApp. Siyabonga. Kulela